Cha mantombazane bosisi bantu besimama. Iphutha esenisuke nalenza ukungidelela ke. Ukungithuka. Ilona phutha esenisuke nalenza ke lelo. Le video bengithi ngeke ngize ngiyenze. Bengithi angeke ngize nginikhumbuze ngalento. Kodwa ke ngoba senisuke nakhombisa ukuba nekhwepha. Hayi ake nginikhumbuze. Wozani futhi nizongithuka. Uyabona le mashi le or mhlawumbe ngizothi lempi le esiliwa njengamanje. Le abantu bokufika abala eSouth Africa ngongekho emthethweni akuyona impi entsha, impi endala kade yaqala. Amadoda la eSouth Africa kade yaqala ukuzama ukuclean country yawo. Kade saqala ukuyilwa lempi yokuthi country yethu siyivikele siclean. Kodwa abantu ababemaphambi kwethu besetshenziswa inina abantu besimama. Nisetshenziswa osopolitiki. Cause osopolitiki babekwazi ukugibela phe kwestage. Bakhomba amadoda eSouth Africa besho noma ngabe yini abafuna ukisho. Besho ukuba thina silazy. Kodwa abantu ababekade belandela leyo choir becula leyo choir kanye nabo osopolitiki. Inini abantu besimama. Nivikela abantu benu bokuhamba. Nivikela umuntu ola ngongekho emthethweni. Nivikela umuntu ola ongenalo uthando lale country ozela ukuzomosha. Nibavikela nisho noma ngabe yini enifuna ukisho kithi ngoba amandla niwathole kobani kosopolitiki benigibeza phe kwamakhanda ethu. Nasho noma yini enifuna ukisho kithi. Nani nisho ukuba thina silazy kangakanani. Nisho ukuba thina we don't want to work. Nisho ukuba thina asinamali, we are broke. Nisho ukuba thina sinomona ngabantu benu. Nisho ukuba thina we are not even good on bed. Nisho ukuba thina asinamasende. Inina inkulumo zeni lezaqhamuka kini bantu besimama. Ngoba nje nilwela labantu, nilwa nathi nilwela labantu labo. Lalela ke ngumtshela kwakwenziwani lapho ngoba ngithe ngathi ngitshela ngesystem. Wabone ngazathi mhlawumbe ngiyaphupha. Ngitshela ngento engekho. Mama ngitshela ukuthi be aware of i-system whenever there's a distraction. Uhlezi kunento eyenziwayo, uhlezi kuneplan phezukwa lokho. Kodwa kuba khona umuntu osetshenziswayo, most yakhona kuba wena. Lalela ke kuntshetho osopolitiki babeyenzelani leyo nto leyo ukuthi beqhube wena ngamadolo ukuthi kube wena oba i-stumbling block ovimba thina ukuthi silwise i-illegality eyenzeka ekhantrini yethu. Osopolitiki leyo nto babeyenzele ukuthi bafuna labantu bokuhamba bangene ekhantrini bagcwale babe baningi kube ne-chaos. I-country ibe ungovernable. And then uma sekunjalo bona they are able to do ama-syndicate wabo ngemuva kunganayekile ngoba thina sonke sizonaka labantu babo bokuhamba sinake labantu abagcwele la South Africa siloko sibona bona njengabantu abayi-problem of which is vele bayiyona i-problem. Ngeke sisibayele lokho bayiyona i-problem ngoba vele ibona benza yonke le nonsense yonke le legality abayenza la eSouth Africa. Kodwa the biggest syndicate ilebe yenza ngemuva lebe bengafuni siyibone. Kodwa babeyifihla ngobani ngabantu benu babebeke bona njengefront. Bona behamba ngemuva benza the biggest syndicate kuyibona ama-supplier ama-drugs. Bese labantu benu beyawaphusha bedistribute befeed ingane. Befeed ama-South African ngama-drugs. Befeed ama-South African ngayo yonke le nonsense le. Benze yonke lama-business abahlale bewenza ama-illegal businesses la abawenza la eSouth Africa. Kodwa thina into ebesingayiboni ile beyenziwa osopolitiki benu ngemuva. Iyona nto ababefuna ukuyenza leyo. Kodwa umuntu abamsebenzisa ukuthi evimbe thina esinqande thina esiqunda amandla kwaba wena umuntu wesimame. Nawe lokho okwemukela ngezandla ezifudumele. Nakwemukela. Nasithuka nasho yonke into enanifuna ukuyisho kithi. Nincenga amadodeni lawa ngaphandle. Nifuna imali yawo engcolile abayenza la eSouth Africa ngokubulala one of your own. Ngokubulala your own people. Kodwa nani ngabuni. Hayi futhi nani ngabuni nani enjoya nje imali zabo. Nani enjoya nje imali zabo nidlela imali zabo. Kwasetshenziswa nina kodwa. Niyasebenziseka. All the time niyasebenziseka. Hleze nizoba i-target. Niyasebenziseka njalo. Hleze nizosebenziseka nina. Ayikho into eniyibonayo.
Aniboni lutho. Niyadlalwa. Osopolitiki bayanixhaphaza udlale ngani. Ingakho noma beqamba amanga lapha yini enivuma kuqala. Yebo! Yebo! Nivuma amanga into yazi kahle ayikho. Xhashazwa nina njalo all the time yini. Manje seniyayilwa ke lempi sekuyini ine forefront. Seniphambili ke manje sekuyini eniyilwayo lempi ngoba seniyayibona iproblem. Do you know ukuthi why seniyibona iproblem? It's because nasenikhulile njengamanje. Angithi ngesikhathini ba defender labantu i-target nani ngabona ukuthi ileni ikhulisayo umuntu ozoba i-target. Yilo enimkhulisa lo vundlela kwesakhe isisu. Uyena ozoba i-target nani ngakunakile lokho. Senikhulile ke nini? Naye ukhulile. Khulile ingane zenu. Sekuyizo manje eziyi-target yonke lenyakanyaka eyenzekala la country. Yonke le illegality eyenzekala la kule country. Seziyi-target yayo manje. Sekubhekwe zona manje. Senikhulile nini? Akudluliwe kini. Kudluliwe kini. Seniyabona ke manje ukuthi lento le iyiproblem. Seyikhani manje niyibona ukuthi lento le iyinkinga. Idinga ukuthi ilwiswe. Into engiyithanda ngoJacinta no uZandile noMaduka abakazi bekhomba amadoda. Abakazi besho lutho emadodeni. Abantu abakhomba amadoda njengamanje yinina. Lonke nje nina yini nikhomba amadoda ke manje nibone ukuthi wona wasukuma wayilwela iCountry, wona enza lokhu nalokho, wona azi entertainment, aphuzela utshwala, ayenza ini. Yini senibona lezo zinto nicofula manje senewacofula manje. Sekuyini manje? Sekuyini manje nicofula amadoda? Niyakhohlwa ukuthi nini nawabulali, nini nawenza ukuthi abe nje. Yini nawenza ukuthi agive up eCountry nawo agcina ngasayinakile. Yinini. Seniyakhohlwa lokho. Angisho ukuthi ngithi ku right kona lokho uthathula amadoda. Akukho vele right nama ngiyithanda indoda engafuna ukulwela iCountry yayo. Angithanda indoda ene awareness efadalela, ngifunda into enjalo. Namvele isifiso sami esokuthi kusukuma wonke umuntu ayilwise lempi. Angeke sifane nani thina ngesiduba iCountry. Sizoyilwela iCountry noma ngaze kuthiwa kufanele silwele ngegazi kulungile. Sizoyilwela iCountry. Kodwa lokho kufuze ngaba kuphume kuwena umlomo. Mina kumele ngabe ninamahloni okukhuluma leyo nto. Kumele ngabe ninamahloni ukuthi nikhomba amadoda ngaleyo ndlela. Kodwa niyawakhomba. Siyekeni isicofulane sodwa, siyekeni isikhomba nesodwa singamadoda. Bayekeni ophakela umthatha bakhombe thina. Bayekeni bawakhomba amadoda bawasukumisa, bawavivisa. Bayekeleni. Siyekeni sikhomba nesodwa. Nina valana umlomo. Thulani nina. Kumele abe niyathula nina, kumele abe ninamahloni ngaleyo nto. Ngoba yinina i-part of i-problem. Yinina enenze le nto leya nje ya escalate yaze yafika la ifika khona njengamanje. Njoba seyikhani ku-problem nibona i-problem njoba dengisho ukuthi awareness yenu kwayona nje i-problem kwayona. Awukwazi ukuthi inkinga engaka endala kangaka wena ngabe khani uyibona. Akukwazi. Thina sayibona kudala lento ukuthi izo-escalate izoba i-problem. Sazama ukuthi silwise kodwa abantu ababesivimba bemaphambi kwethu bekhuluma noma yini abayifuna ukuyisho kithi sigxekwa. It was the whole world including you versus South African men. It was like that. Everybody hated Chris. For ukuthi sizama uklina iCountry yethu, for ukuthi sizama ukulungisa isimo eCountry yethu, everybody hated Chris for that. None, including you. Right now ninengane zabo bonke labantu. Ninengane zabo isiphithiphithi la eSouth Africa. Ngoba nihlula ngisho nakuvikela ibloodline yeCountry. Kuyanehlula. Uyivikela nje ibloodline kuyanehlula. Niyayidayila ukuthi iCountry. Ninengane zabo la. Awungitshele nje isibindi eninaso ninengane zako Middle East. Ingane kwenye icontinent. Kodwa ikhona ninazo. Zigcwele la kule country. Ingane engazi ngisho emakubo. Nananazi. Anazi nani. Isibindi eninaso. Enofika ungiphathise ngamahloni ukuthi ile genge le njengami le yaleli ibala lami. Iyona. Le South Africa sinenhlanga okuhlukahlukana kwazo. Kodwa inhlonipho abanayo laba abanye. Oho. Abayenzi noma yini, abayenzi nonsense. Bayihlonipha. Benza short ibloodline nabo ayigcina kibo. Abayikhipheli ngaphandle. Hawu nina
Ha, hayi bandla, hayi isibindi nini eninaso, isibindi eninaso. Kodwa ke phela kunjalo kumuntu ophila ngaphandle kwe-culture yakhe, kunje vele, kunje vele. Umuntu ophila ngaphandle kwe-culture yakhe ongazazi ngisho kwakuthuba unje, unje vele. Kwakusebenziseka, uyasebenziseka. Ungangena nje kulezi ezinye inhlanga uthi uyisebenzisa wena la, uthi uyofaka i-narrative wrong lapho wenzela ukuthi baphushe leyo narrative yakho bese wena wenza okunye. Angeke ungene uyenze leyo nto leyo. Bajulile bala, ba-aware of everything, babhayizi. Lokho kwenzeka la kwethu uhlanga, kwenzeka la kulolu lethu uhlanga. Nampa bafikile bagcwele la, bangenile basukele ko-Middle East, bangenile la e-country siphithiphithi vele, asina country vele, bagcwele. Into abazosuke bayenze nje ukulwela khona la, ngoba bonke la bayalwa le bephinde beze la futhi bonke futhi bazolwela khona la kule country. Engikusaba kakhulu-ke yini? Ngoba the first people abazoyithola sebembethe nabo ingubo eyodwa yinini. Yini? Nenza isimo sibe worse futhi njengoba siyi-worse nje. Yini? Hey umadoda, bengithi ngeke ngize ngisho lento, bengithi ngeke ngize nginitshele, ngeke ngize ngikusho konke lokho engishoyo, ngoba ngifuna ukuthi kusasa at least mhlawumbe makuqala leyo masha at least sibe siyindawo yesizwana, siyimbumba, sibambisene. Naso wena ngicasula, nawe ngidelela lapha ngoba iqiniso lingalifuni. Manje sengithi anginikhumbuzi ukuthi phela lento ebengisho akuyona into eyiqala izolo. Le bengisho akuyona into yamanje, into endala, nikhelesi vele. Indlela enicabanga ngayo vele hlezi nje, hlezi questionable. You are so distracted. I-distraction niyayithanda, nidistracta yonke into. Osopolitiki bayanisebenzisa, i-system idlangani bantu